Jinja uyayizwa le. Yasazi isitoki sakho uthela sizawuthina. Impilo njengoba usho ubafola ukudala mfethu impilo amasizini yabona yafana namasizini izoqala kule sizini bengathi kuba mnyama yabona bese kuze isizini kube ngathi kuyalunga ngithola qiniseka Mara azini Thabani mfethu Thabani angizobona nami njengento sisi kunjani Ngiyaphila ndaba. ngiyaphila sisi njengomashonisa nawe uyangena hayi mfethu Jinja ifesela ngoba ngangqumisa ngempapha cabanga lo mntwana ngalila basasearcha ngoba basabeka lesibhamu sakhe ukuthi uphathe isibhamu basesibeka akela siphume akhawunti azini bethu safike ngamnandi so azini ngokuza kanje Jinja wena ka sozosala uvula le sami ngihambi siye awashita sana ngishiya wena phana yazini umntana lo violent ngicela ukubona ibheki sisi wami yazweni uphatha igama Hayi man ayinamhlanje ngiphathanga ngifuna ukubona. uthi ngibone sisi okay hayi ngiyabona sisi wami kanje Okay, thank you. Manje baby, wayilabantu mangifike bahamba. Ngene bakho. Mayezi ngatawazi helazi udaba mithi atanhlaki wamzonda kanje mfethu Angaqedi yazi ngayi. Sazobe ngimgijimisa nje. Uyakhumbula lixoxelesa story lesiya? Ngangifuna ukufaka imoto yami lapha ya ngihambisa abantwana. Benikwasasa u700 ngaleso sikhathi. Ngo2019. And manje sebangitshela nge4000. This is why yahlala baleka. Nanokuthi uyankoloda imali eningi kabi futhi. Angeze ukumnyaka sazodila ngale impama lezi engimnikeze zona. Zisashoda still. Ngisazokunyathela uMahazard. emana ukuzomela ukhawule yazi lo muntu lo ubhekane neyinkinga eziseka kanjani Ayifuni mina. ubhekane neyinkinga zabantwana ibhondi manje kuningi manje nomfazi umxoshile babona ama-epila lo muntu ihlangahlangene bheki ngathi ungakhawula wena Angingeni ndawo kuzo zonke lezo zinto. Into engifunayo nje imali yami. Cha. Hlukane naye. Siku2025 manje. 2025. But siyeke le ndaba yakho. Ngiyabona ukuphuza ifavorite yethu. Manje sponge. ya musithola thola iglazi lapha yana uze nesponge sebasithathile ngimabo mahazard Okay, khuleka ke ithi usithola yabo. alright love Uzoshanani side nyana hayi yo. mina ngikuyendela ngishap All right. Let me get that ne. okay babe Ngeza manje ne. oh sure Kante machita o bari. jika ka merchandise Ra chiki ka merchandise mfetho ri tswa fere so. Ya mane wo. transport Azai. Bere likeni Sure. Weka ra uthabele Na. mara nyuku Akina bjolo respect o. exactly tlamela re bona phela o bone nyuku go nkge nyuku ga re tlhaela ipolisha dipathusamedi e ntšha a ke re wa tseba ya galeng latlhile mare ke na le senanagaza fetotšhebisang ka botarase le manyora gara ba bona redi Kante ka merchandise go le emapi. Re tswa so fere re tisa staffu ene na le buineng se le buifokolo ka dintshang mfetho. If le sa khone wa le sa re phandele paya. ba fetwa ke re ke le joisitse gore a se nto tsaka mare no rata nyuku before mare ke tsamaisa bana ba sekolo Ya mara to qina ntso vaisa bana ba sekolo fitlhaneng ka melo pusha side a sele ka mo. ke tseba mtha ya ba ka fela ko mesa tlwaela utha wa utha wa o sa bona le langa fela ke ba mtha Gitara semfetho ke tswa matha. tseba ka wena o sa bona le dai tseba ka wena wa sa utlala mase maro ba tla phela wetsa Fela re a riska re tswa re a fere re ka isa iso re tlo tlisa merchandise the next thing na maitetse la go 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 go
sebazophula. Tafina, semkhona sisi, cela ungilungisele ifana ngilandele abantwana. Manje amana dress ngalesikhathi. Ngisawasha. Usawasha? Uvuke late ngisawasha. Tafina bawugcoka igown ekseni. Mawungithembisa ukuthi imali ngizoyithola mangibuya. Uyabona ke Tafina, uyabona? Phela manje u12 o'clock. U12. Fake lo mlando mntanakho uthe wena ekseni uzomnikeza imali. Ya uzoyithola ngicela uhambe balanda bese soyabuya ke uzondlu. Ungiphinda ngasemstore Tafina. Uphuma ngama-repeats, uphuma nge-makeup. Ngo-12. Abantwana baphuma ngo-1. Apho ucebhezile. Ngimhambise ngizoyebhenki bese uzongithola sengiright mara ngisuke ngawasha ngisho. Uye bank ngama address. Ngisuke ngawasha zange ngisaye bank ngisuke ngawasha. Ekseni ngithe kuwe ngizoya le. Yazi kwenzakaleni nasithanda. Yazi kwenzakaleni. Imali yomntanakho igcina bayikhipha emfolweni wami. Understand? Ngeke stay. Asami sukumele. Yazi kahle le ukhulumele endlini. Leyo. Ihamba ngamakhondom. Lamela si. I feel full mali yami. Full. Uyazi na ukuthi isikhathi sekhali ila maboso msweko ila maboso mapiano ngendlela lesithande ngayo sithanda umsindo wemali Ngiyawuthanda umsindo wemali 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 wemali ngiyawuthanda umsindo wemali